Cross on the. Yeah, you know it. Oh. Ngicela uweshela, ngicela uweshela ntombi. Ah yeah, wentombi ngicela uweshela, ngicela uweshela, ngicela uweshela. Ah we, ay ngicela uweshela, ay ngicela uweshela na, ngicela uweshela ma. Yazi phela nkosi ngajabula phela ukuthi esami ngagane kabanzi nawe ngoba phela awukathathi ndawo phela nkosazane. Ngempela. Phela awu nkosazane ngabe phela akuyidlalile indima yakho lapho nkosazane awu. Hhayi-ke futhi mina angiyiboni nje inkinga lapho ngoba vele nami angithathiwe futhi kube kuyinsizi e-right bakithi nje. Singazama nje sibone ukuthi kuyaphi. Nkosazane ngiyabonga ngiyabonga. Sacela ungiphosa ilokhu inamba yakho nkosazane. 079 Hawu 079 79 yayiyonsiza. Hawu makasiya. Ndokuya makoti. Hayi bo. Eh hamba kahle ba. Awulomjita mfethu usheleni kuma wengane kamandla. Ungabanaki labo. Yo Awusesevile nami. Awungabanaki laba bathanda ukuyidlalela. Okay mama mama nake mina sicela sikhulume into e-serious ngamanje. Wena ingane unayo kodwa? Hayi sithandwa sami ngithe nje anginamuntu so kuyafana nokuthi anginangane. Ngisho ingane mina. Oh ingane nginayo. Leyo kuqala ukuthi anginayo isho ukuthi eyami noma kuseyami. Bese kuthi ke le yesibili mina nobaba wayo vele into yakhona ayikho. Ingakho bengithi vele angathathwa. So No yazi la. Lesithathu. No ngiyabonga ngiyabonga ube right. Kodwa angithathiwe. Ngizoyidilisa namba ngiyabonga. No. Ithathi yabe iyabalisa. Yini kuzothiwa lena? Umuntu ucishe wondla umndeni wonke. Umuntu unengazi bese abantu baqhubeka phela umuntu. Udoti ntombazane. Bafana. Emehlo nami ngibabonile ofana nawe ntombi lokhu ngazola ngimboniwe angisayiphathi mumamathe ngivele ukuthi angihlayiwe sengichazwe sakhiwo sakho isona esingenza ngifise kwethu umakoti ekhaya qoqoqoqoqo.